ukukhuleka kwezizwe zonke. Ngiyanithanda abahlali neva. Uzozwa sebezongihubhela ukuthi ngiyahlekayo. Abantu basemzazi banenkinga. Banenkinga. Khonothi ngesikhathi uspokesperson ku-India bengikhuluma isilungu. Bayangibona ngikhuluma isilungu engabe ngikhuluma ngoba sekomnyama wasevenda. Sengikhuluma sengithi akakhulume owakabuyele kube. Bafethu, you are failing to understand into ezilula. Kodwa phela ngithi khona no grade R, no grade 1, no grade 12 namanyuvesi. Akhona la zona lezi zimo ukuthi khona phela nama slow learner ukuze neclass mali gejagejile okubili okuthatha uphinde uketch up yabona konakele lutho. Should khona abagejwe leli class ngoba into esibangayo nendoda sibanga isilungu, asibanga isivenda, asibanga ibala, sibanga ukuthi yankwerezela indoda. Manje angazi ukuthi sifika kanjani lapho esengicwasa ngobuhlanga khona ngoba inkinga yami abantu bafuna ngikhuluma ulimi lokuhamba khona bezolokhu bengitshela ukuthi ngigeje lokho okufunwayo khona ayizogeja abahlali. You want me to apologize for what? I need to understand ngoba iningi imbone khona lapha ngithi mina ngiyaboniseka nami ngiphinde ngibonise njoba iminingi nje imbono okunye sikubhekayo ukuthi is it the tone that is an issue? Even if the tone was justifiable, but at the end of the day tone was disrespectful. Even if it was justified, that one I can apologize for corner. That one I can apologize definitely, and my family is not proud of speaking ngaleya tone. As for ukuthi ngithe kwerekwera explain that ukuthi kaZulu ingane zami kugogwazo eyikhuluma isingisi kugogwazo amakwerekwere. Ingane zami ezabesuthu ngizala besuthu ke mina ezami ingane ezase Free State ngishadele Free State ngoba khona nabafuna ukwazi ukuthi kwenzakaleni. Ingane zami zamakwerekwere ekhaya kithi abesuthu bezawabize ngamahlokohloko wami ugogo akusiyihlamba leyo. So if ufundise ngendlela ofundiseke ngayo, I cannot be apologetic about that ngoba wena kukuthi usalile la usale khona. Futhi okwesibili isilungu sakho, it's your choice ukukhuluma isilungu. Mina ngangisifundela ukuthi ngikwazi ukuphuma la ngifuna ukuphuma khona, but akusiyimpoqo. Mina ke zimbasada yeZulu Kingdom, I advocate for our people. So if people don't understand that ukuthi mina responsibility yami yini, hayi boba nenkinga. I don't go around ngihambe kungathi ngikhohli ukuthi ubani. And it's my right ukukhuluma ulimi lwami because ngabe ifocus ishiftile kwakhulunywa ngolimi ukuthi njalo nje ubheda isingisi, njalo nje this ukuthi ngisibheda because ngicabange ngesiZulu ngenxa ukuthi ngidiniwe ngihlukumezekile and ngiyaphuthuma and kunabantu abanye abacabanga ukuthi nginenkinga njoba ngikhona lapha inkinga eqondene nabo, kanti it wasn't about them. So mina needed to do what I needed to do and leave engikubizelwe lapha ya. So if uthi ngiyasangana, definitely you are not wrong. Ukusangana ke mawungisanganisa ngizokusanganela. Uma futhi disrespect just like that man, he was disrespectful. Ukuthi nifuna ukuba relevant emaphoyiseni nina noma nifuna ukwenza njengalaba sebeqalile bethi bathi bayahlela lapho yokusho abantu beMK, the very same people ucela besaw national organizer weMK party lapha neofficeini lasePoint. The reason why amaphoyisa asePoint ayisehlulekile ukusibopha kodwa ucele neoffice lakhe kwamkhipha ke office ngoba mhlawumbe abantu abazi ukuthi ucele wakhishwa yini ngaphandle kokuthi bekuthiwa kunezinye idori. Okwamkhiphe officeini kunakho konke kwafanele sibuyele so address udaba lokuthi amaphoyisa athehlule ukusibopha ngoba isizathu sokusibopha besingekho nina nafuna ukufezeka izinhloso zenu la kubangwa khona icombat nokuthi kunenqwaba amasosha agcine submit endlunkulu mabebafuna befuna ukuhamba into zephathi bengawathola amasosha sibanga into engafanele ngabe siyayibanga thina nabo. So they ended up besibophisa khona lapho yena ucele nethimba lakho organize uZungu ummeli wathi akayomela ogogo laba kube ukuthi uyena omela icase yogogo yase Elwin Court njengabantu okuyibona
abahlukumezekile. Hayi sayilwa ke baze baphuma uzungu. Uthe nje sebuya wangifonela yena futhi ngelinye ilanga wathi ufuna ukungibona mntwana ngikhishwe ngokungekho fair officeini because kuthiwa ngidla imali, kuthiwa ngenza amagaladina, ngisebenzisa i-account odisizathu sokuthi ngisebenzisa i-account yami kwakwezizathu sokuthi ngicelile i-account banganginika ngaze ngasebenzisa i-account yami. Yikho igaladini yayikhokha on my personal account wangijustifyela i-story, but ke angisebenza udaba lika Floyd. uFloyd ngeke azahlale e-officeini because uFloyd untshontshile imali. There's evidence. Ngithi I write ama-report. Yabona nje ngoba nawe uphumile kwi-office ukhishwa ama-report, nawe write ama-report. Unxamalala makufanele akukhipha uzokukhipha, thina sisebenza ngokuyikhona. Maye mbuyisa njengoba ngenzeka ebuyiseke akusikho kwami okunye okuningi ekukhona. Bese ngikhohliwe ke by the way. So indaba isivuswa ukuthi amasosha sethi hawu usebeqalile nange se-threatenisha ukuthi there's something that amaphoyisa are cooking, and this time labantu amasosha ekhanjwa nazoboshwa ngisho abameli ngeke benze lutho, ngeke baze bapaquze ngisho ukupaquza, and kwalowo mntwana khona they will deal with yena. Lapho usho isibhamu udlula naso usivezile, akawuvalile uzipho, nele wadlula siyawuvala uzipho. Azazi ke noma sisemthethweni noma sikhemthethweni bayazana bona. Ngokunjalo nomama obebhizi ethukana namasosha laphana ethreatenisha kahle kahle ukuba siwumfazi njengami umama loya bekufanele ngabe ngimvulela i-case from all the evidence eshuthiwe lapha. Enye into nalento ebisikhukhwa ke yibo laphana nele information ebebedila nawo nokuthi bazohlangana kanjani ba-organizer ney'nkabi khona laphana nama-private security abanye behle bayaspire following us doing that, and bafowethu abantu baba personal, we are doing umsebenzi wethu. Uma usuwonile kulula kabi ukuthi uthi uyaxolisa la uwone khona, and impilo must go on. So ungabe usufuna ukuyenza ibe personal into ebikade ingalungiseka. Mina mawusungifaka phansi kwebhasi fanele ngiyidefend at all cost. Now uma usiyenza iba personal olunye udaba, ake ngithi ngoba sinawo ama-slow learner kule group, angibuyele lapha nendabeni yokubuya kwami la ngikhulumisa udaba lekwerekwere ukuthi yini kwerekwere. Ongizwile ungizwile, ongafuna ukungizwa futhi access indaba yami leyo ukuthi ngiphinda ngikhulumise lelo daba. But ke sizoyasicathulisana laba abafuna ukuze laba abafuna ukuthuka ayikhulule kanje nizobathola ontanga beni lapha emagroupini. Uthola ukuthi kwaleyo nhlamba ngizwa nangendaba kodwa khona badila nabo khona ngoba asinasikhathi sibhizi kakhulu. But khona ongihlekisa lo ufike waqala ngokungithuka kanti wakwangi-inbox edinga usizo. Mase ngingena ngithi ngi-check inbox ngiyaphendulana mina bafowethu ngibe ngilokhu ngincenga from time to time ngiyasithola isithuba bese ngikuphendula. Uyabona nje base bengena kwamanye ama-post nje amadala angazi noma bathi bayangilaya noma bathi benzani mabengena laphana. They are funny, they are very funny, and uyabuka ukuthi oh njobe share kangaka nje lama post egijima ko 67K esami status alone eshare kangaka lapha sesuke seye khona ngisena control sekwabantu abanye asebene control ekhona. So mawucabanga ukuthi uza kwesami status uzothuka kumina la ngikwazi ukubona khona, hey ngibusy man, yazi ngibusy, but ke ukudlula kahle I'm busy with abantu bamanye ama provinces and we understand each other. So if there are those abafila ukuthi bona because abasela impompo banjani, hayi shuthi mina ke kushuthi sinenkinga nanezingane zami ke lezi ezalwa isiso sami including yona le ngithishiswa amaphoyisa ngoba kushuthi ikwerekwere la livela khona nobani ikwerekwere la livela khona. So abantu ke bengifuna ukusho lokho ukuthi kanti abantu bangaka eSouth Africa, I'm surprised. Pho abantu bahlukunyezwa yini endaweni zabo koze kuqale phansi kugijime thina sosiza bona endaweni zabo noma imnqolo yabafana ivela mangabe sekufanele kukhulunywe indaba zabafazi obezabafazi phela lezade beyikhuluma. Uyabona nje they are busy attacking umfazi, ake bafuna ontanga yabo. Uma ngabe bengasiyi imnqola bathola ontanga yabo ibambane zabafana, abafazi beze ngapha siqhuthane sabafazi sisodwa thina sikhathiwe ke kaZulu. So mangithi umnqolo nje sebezothi sengibathukile ngibabize ngemnqolo. Uma ungalazi igama lomnqolo buza umZulu uzokutshela ukuthi umnqolo ukuthi ngathiwa abafazi bahamba bayolwa udaba lamadoda afika bamba ama-sperm donors angazondla ingane zawo, yithi futhi ekufanele sigijime for lezi ingane abangazondlanga ezondliwa uhulumeni zahamba nezikhukhula. Abekho bonke obaba baleze
yayingane imnqolo leyo namhlanje kwazi ukukhuluma ithuke mina ngizokuphinda futhi lokho ukuthi imnqolo leyo ibikuphi kufanele ukuthi ilwele abantu bakube South Africa. It doesn't matter ukuthi useVenda, it doesn't matter ukuthi use North West, it doesn't matter ukuthi ukephi, wherever la ukhona nemnqolo bafana. Why ngizohamba ngiyoma phakathi kwamadoda ngumfazi ngilwa indaba zenu nemnqolo. Seniyakwazi ukulwa manje wozani ke sihambe siyolwa izimpi la iprovince neprovince ngizokucheck ukuthi uvelaphi mangifika kwelakini kulabe silwa izimpi zabo ngizokulanda mangasiya umnqolo ngoba kusho ukuthi uyawazi ukilwa lempi. Wanzolisa abafazi angithokoze. Bawethu ake niyeke ukuthatha ubulima benu bese nizobuhlanganisa noZulu noma nesizulu. Ake niyeke nje lento elena bafethu yokuthi nidlefeke nidlala ubulima ibhola lobulima la ngaphandle bese nithi hayi isiZulu hayi singamaZulu uZulu ngenkani. Cha, uZulu akahlangani nobulima, uZulu akahlangani nje nobudomu, asihlangani nje nobudomu. Umuntu akabe isidomu yedwa engasifaki thina siyisizwe sikaZulu. Ngiyazwa bafethu musanje bafethu ukubhixa uZulu ngobende nje bafethu odlule enhlabathini musani nje. Don't involve uZulu ebulimeni bakho, ebuduphungeni bakho, ebuwuleni bakho. Ma uyisiwula uyisiwula iba isiwula wedwa ungasifaki isiZulu lapho. Nawe makuthi usupport ubula busupporte wedwa ungamfaki uZulu lapho. uZulu akahlangani nje bafethu nobuwula. Yabona into ekhulunywe usisi lo engeke ngimbize ngegama uPrincess lo ubuwula nje. Ivideo yokuqala nevideo yesibili bafethu ubuwula lobuyani. Ubudomu nje bokugcina nci. Yabona nje lasisi uyimbudane nje bafethu, imbudane nje straight nje bafethu. And futhi ngathi akuhambi kahle futhi la. Ngoba akekho umuntu ophila kahle ekhanda ngakhuluma yonke le yanto leyana. Akekho umuntu osile ekhanda emdala futhi ekhuluma yonke nani nonsense. Ngekho nje bafethu. Umuntu ophila kahle ekhanda ungenza le yanto. Yes. Before ngiqhubeke nje bafethu. Elasibuke leli gama leliphezulu ukuthi qhamukapi. Okokuqala leli gama lihlangana noZulu. U-R asinawo esiZulwini, awukho nje enhlobo, awukho. Awukaza waba khona u-R esiZulwini, asinawo nje enhlobo. Ngazi nje ngilizwe igama lesiZulu elino-R. Esikhundleni sa-R sebenzisa u-L. Yezwa. Yikho nje irama siyibiza ngelama masithanda because u-R asinawo. Awukho nje. So lisiZulu kanjani leli gama lihlangana kanjani noZulu? Amini. Leli gama lisukaphi? eZimbabwe esizweni samashona kukhona uhlanga okuthiwa amakhorekhore. Yes. Lama khorekhore lawa asuka eZimbabwe aya eSouth Africa ngo-1970. Nkathi kuvuleka amathuba emisebenzi lapha eGauteng. Yabo, abantu abamnyama bekhishwa emasabhabhi nasemadolobheni beyohlaliswa emalokishini bexhashazwa amabhunu. Yes, kwase kufika amakhorekhore nawo ezofuna amathuba emisebenzi. Yes. It was when 1970 isiZulu sidala, isiZulu si over 200 years. Igama lithi kwerekwere into yamanje ngo-1970 ikhathi zobandlululo. 1970 into yamanje leyo. Ubonke le gama lihlangana nesiZulu. Yes. So befika labantu befike eSouth Africa bafikele einhlangene eziningi ezayihlukene. Angithi eGauteng vele iGauteng phela it's a mixed national province. Yabo ihlanganisile nje ixube zonke izinhlanga, amaZulu, amaXhosa, amaPedi, amaShangane, amaTsonga, amaVenda bonke nje bafowethu. Yes. AmaVenda namaTsonga they are part of South Africa. Yes. Bayingxenye yase South Africa. Because when abelungu bekhanda eSouth Africa isabizwa ngeUnion of South Africa, amaTsonga namaVenda they were part of the sovereignty. They were part of izwe. Yabo. Umbiza kanjani umuntu onjalo ngekwerekwere ngoba phela ikwerekwere umuntu osuka ngaphandle. Yabo. Oh, naku sengiyiphazamisa. Ngisaqhubeka. Ukuthi befika la labantu futhi base beyintroduce bezethula bathi singamakhorekhore. Yabo. Nathi sama South Africans nake siyathanda ukuveneka amagama athile ke yabo. So leli gama leli saliveneka. Salimzansi fire sathini sathi amakwerekwere. Yabo. Lisukela lapho leli gama leli. Ngoba kwafika amakhorekhore la azo-introduce thina sathini amakwerekwere. Futhi abantu ababehamba phambili ngokudizayina leli gama lithi kwerekwere kwangamaXhosa, amaXhosa aseGauteng. AmaXhosa iwona ahamba phambili le eMzansi ngokudizayina amagama. So leli gama lithi kwerekwere la dizayina yiwo amaXhosa. uZulu uhlangana phi ke lapha uZulu? Ngoba ngiyengizwe kuthiwa negama lithi Grigamba la dizayinwa yiwo amaXhosa lawo. uZulu uhlangana phi ke? Nawo uGrigamba njalo uno-R phakathi. U-R asinawo esiZulwini. Sinawo nje. Musanje bafethu ukusukela uZulu. Asinawo u-R esiZulwini. Yes. Ngisaqhubeka. Yes, njengoba ngisho amaXhosa adizayina leli gama.
yabo. So since then nje futhi umuntu waseZimbabwe nje ubesebizwa ngekwerekwere, kanti ukuhamba kwesikhathi ogcine sengena amazwe amaningi, oMozambique, Zambia, Malawi, Nigeria, yabo. But since babekhuluma ulimi esingaluzo because isiTsonga siyasizwa, isiTsonga isivenda sasisizwa ukuthi ayisivenda lesi abanye bethu laba you are all part of South Africa, kodwa laba abanye bekhuluma into ebhekele eceleni. But since babekhuluma into ebhekele eceleni besuka ngaphandle, already igama lamakwerekwere it was already established. So konke okuqhamuka ngaphandle sekuthiwa yini? Yikwerekwere. Sukela lapho igama lamakwerekwere. Ngibuyele kuLosisi. Lo sisi lo udelela iphoyisa. Wathini? Wathi alina ngqondo. Wathi alina ngqondo ngobani? Ngoba eqhamuka kwesinye isizwe, kolunye uhlanga. Futhi akana ngqondo ngokuthini? Ngokuthi akwazi ukukhuluma iZulu. So according to ilogic yalosisi lo, uma ngakwazi ukukhuluma iZulu, ungqondo sukungenayo. Yini leyo? Umuntu ophila kahle ekhanda ongakhuluma lonto. Ethi nje awusazi iZulu awunangqondo. Yini leyo? Yini leyo? Bese kuthiwa awuZulu ngenkani. Cha, akusiwuZulu ngenkani. Isiphukuphuku nje besidlala ibhola elubulima. uZulu akahlangani nobudomu, abakahlangani nobulima. Musani lokhu nithi hayi amazulu anje. Cha, uye nje loyasisi nje oyisidomu. Uye nje loyasisi oyisilima. uZulu akahlangani yonke into ayikhulumile. Akahlangani. Mayisuka lapho ke esikhundleni sokuthi axolise ke kuzani with her misconduct. Uyasuka lapho futhi uyoyi-explain, making things even worse. Uthi umuntu ophilayo ke la ekhanda lo, umuntu ophilayo. Uze yaqhubeka lo sisi uzuthi ngaleli gama elithi kwerekwere ubechaza ukuthi umuntu osuka kolunye uhlanga kwasho kwagcima ini nani. Wena masuke la uye emaXhoseni uzoba ikwerekwere kulo. Masuka la uye besuthwini uzoba ikwerekwere. Like what the fuck? And into ebhlungu khona bamshayela izandla ngalokho. Abanye baziba comment abathi uma usazi isiZulu uzoyi-understand isho yilo sisi. Bafethu akusona isiZulu leso. Akusona nje isiZulu sanobulima. Ubulima nje. Musani uhlanganisa uZulu nobulima. Musanje ukuhlanganisa uZulu nobulima. Please. Mayesuka lapho besethi njoba wena umnyama unje kuzothi uyikwerekwere. Oh. Uma umnyama uyikwerekwere. So ikwerekwere umuntu omnyama. Okusho ukuthi nami ngilikwerekwere phela makunjalo. Okusho ukuthi phela ngoba phela ithama lo limnyama, uZulu omnyama uqobo lwakhe ke lo. uZulu nje omnyama. Insizwe emnyama leya. Yes. Usho ukuthi phela ubaba ngoba emnyama uyikwerekwere ke naye. Usho ukuthi mina ngizalwa yikwerekwere ngoba phela mnyama. Usho ukuthi nami ngizalwa yilo nekwerekwere ke yabo. Yiko ukuthi isikhumba sami sasuke sayela ngale ngoba umama yena umhlophe usakhalashana mhlophe qwa. Kodwa nje bafethu according to logic yasisi usho ukuthi nje mina ngilizayizayi ke nami shuthi ngiyikwerekwere ngoba ngizalwa yini indoda emnyama. Njengoba eyindoda emnyama nje ubaba shuthi naye uyikwerekwere. Ilogic yakhe ke lo sisi lo. Ukuthi lo muntu uyaphila ke ekhanda lo muntu. Cha, bafethu lento ekhulunywe lo yasisi bafethu ayihlangani nje noZulu. Ayihlangani noZulu. Ubulima bakhe lo ke. Thina nje siwuZulu asiyazi yonke lento ayikhulumile. Asiyazi nalama supporters akhe kamsupportayo ke nani cha nabo bazidomu. Akusibe ubuZulu loba benzayo ubudomu nje. Ubudomu nje bafethu. Yabo. So nina abanye enitshela lo sisi right bafethu ngicela ningangcolisa igama likaZulu. Uma nitshela ukuthi u-right ibani right nodwa. Supportana nodwa ningamfaka uZulu lapha. Nize nithi hayi isiZulu leso. isiZulu leso. Thina amaZulu sazi ukuthi umuntu osuka kwenye indawo ezosikhuluma into esingayizwa uyikwerekwere. Cha, musani ufaka uZulu. Musanje ukufaka uZulu. Musanje. Thanini nina thina esizidomu umuntu osuka le ezela ezokhuluma into esingayizwa simbiza ngayikwerekwere. Shonini njalo. Thanini thina esizidomu senze njalo hayi uZulu. Hayi amaZulu cha. Thina samaZulu asihlangana nje nalo nonsense. Sihlangana. Ibhola leyidomu lelo. Bafethu sanje ukusingcolisa. Please. Igama elithi kwerekwere it means a foreign national, umuntu osuka ngale kwebhoda. Engikuchazile emsuka wayo. Musanje bafethu usingcolisele lokuzani uhlanga lwethu isizwe sethu. Isizwe nje bafethu esesidume iminyaka ngokuba nenhlonipho. Yes.
And you can even ask people who come from other provinces who visited KZN. Bazokutshela ukuthi hey amaZulu are friendly kanjani. AmaZulu are friendly, everything and all that. Bese kuba yilezi iphuphuko ezisilokuzayo, ezihlazayo kubantu bokuhamba, ezisiphoxa kubantu bokuhamba. Bese bethini? Bese bethi siwuZulu ngenkani. Isizulu nje, siwuZulu sinjalo. Lana nje kwaZulu inani cha, musana ukuthi kwaZulu thani wena thina esizidomu. Sicabanga kanje ngabantu abasuka kolunye uhlanga. Musanda usingcolisela uZulu. Musanje ukusingcolisela izulu. Leli gama lichaza umuntu osuka ngaphandle kwelinyizwe ezongena la eqa iborder. Noma ngikhulume ngesingisi. This person is a person from another country who comes from another country who skipped the border. Yes. Umuntu oweqa iborder. Yes. Ikwerekwereke lelo. A person who comes from another country. A foreign national. Lona kwerekwereke lelo. Hayi umuntu osuka kolunye uhlanga bese kahleni bakwethu. Musani bafethu ukubanga uqhekeko. Please stop causing division, unnecessary division between South Africans. We are all South Africans. Sonke nje bafethu we are feeling the same flames. Sonke nje bafethu we are feeling the same flames. They are showing us flames equally. Like Mzansi. Yes. So bafethu musanje bafethu ukusiqhatha nje nezinye izizwe. Musanje ngempela. Musanje bafethu ukufeza amazwi kaMalema ngenkathi ethi mhla kuhamba abantu bangaphandle siyosala silwa sodwa inani ngoba bafethu please don't nje bafethu. Don't cause division ngento engekho. Don't cause division ngobudomu bomuntu. Please. Thina soZulu asihlangana nayo yonke into ekhunyelwe yasisi loya. Yes. Uyolandelwa yizo idomu zakhe. Kodwa nje thina asihlangani nje nobulima bakhe. Yena mayifuna uba isilima akabe isilima yedwa. Angamfaka uZulu lapho. Ngoba angamfaki thina soZulu siyazi ukuthi leli gama lisho ukuthini and akulona lethu ngoba lino R. U-R asinawo isizulwini thina. Yes. And we are a very friendly province. We can ask people who come from other provinces who visited here. We are a very friendly province. So nje musandla ukusukela uZulu. Musana ukusukela iKZN, musana ukusukela isizwe sikaMhlokombani. Asihlangani nobudomu thina. Umuntu akabe isidomu yedwa. Ngivala nje bafethu leli gama lichaza umuntu osuka kwelinye izwe noma ngithi kwenye i-country khona ngizozwa kahle. Kwenye i-country who comes from another different country. Ikwerekwere. Lisukela kuphi? Ohlangeni lwamashona kuthiwa amakhorekhore. Yes. Eminye imithombo ithi leli gama lisukela olimini lwaseKhonga ngisazi libizwa ngani. Ligama le konje libizwa ngayo konje leli gama leli bathini? Angisazi noma uwerekore noma uhorekore leli gama lisho ini ukuzula. Yabo ukuzula uhamba ugcwala izinkalo. Yabo. Ichaza lokho lelo gama ngisazi ibhilonga kuluphi ulimi lwaseKhonga. Kodwa eminye imithombo isho njalo lithi igama lithi korekore lasukela kulelo gama elichaza ukuzula. Ngoba phela nabantu bangaphandle before bafikele baqale bazule bese beza la. Yabo. Nakho kuyayenza isense. Kodwa ke ayihlanga nje nokubiza umuntu osuka kwesekolunye uhlanga nomhlambe emaXhoseni eza la akuhlanga nje bafethu. Amazwi esidomu lawo. Amazwi esidomu. Bafethi yonke into ekhulunyelwe yasisi bafethu ningayithathi nje serious please. Ziyekeni idomu sibeze idomu. Nalabo abamlandelayo miyekeni bemlandela. Isidomu sohle silandele esinye isidomu vele. So nje ngingacela ngangcolisa uZulu ngalento please don't. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Mawathe KZN uyaphika ukuthi ube wrong ngokuthi abide uColonel Robert ngokuthi ulukwerekwere ngalesikhana address lapha neDurban. Uyasho ukuthi likwerekwere akusemuntu loqhamuka ngalena kulamanye amava uthi uyaba likwerekwere ubuhlala la South Africa but ubulukwerekwere because you live in another province. uColonel Robert spokesperson sakwa SAPSA lapha naKwaZulu Natal and he's from Venda. Lokusho kona ukuthi akazivisisi kahle siZulu ufuna umuntu makam address ngalesinye isikhathi
ngathi anga-eda ne-English nyana. If anga-edi English yena makaphendula he always responds in English, and lo ma-ke umphendule kabi okhuluma naye kabi kokuthi hayibo suka ababukeni umuntu losile lento okhuluma naye ngoba wena uyangikwerezela, and people didn't like that. Bathi why akhuluma indolo efana naleyo, that's tribalism. Why abite umuntu wala South Africa ngelikwerekwere just because he's not from KZN, he's from eLimpopo. So abantu abaningi abazange bakuthandzwe lokho. So lo ma kuyaqhaza ukuthi she didn't do anything wrong, uthi akayiboni nje inkinga ngalokhu la kushilo, she knows ukuthi utheni and she meant what she said. Bantu abaningi bamdreka lapha enkundleni yokuqhumana bambita ngesilima ukuthi akakahlakaniphi, nangokuthi uqubula lidlame between ma-South Africans. So please do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.